radio that makes you happy. Inkezo. Usenkingeni umndeni obukhulisa wesilisa isidumbu sakhe esiduve emakhazen emva kokubulawa ngokugwazwa ngumakhelwane wakhe kubangwa lapha iluzi lika Ugwayi. Bafethu ake nginibingelele futhi ngiphinde nginamukele kule channel ehamba phambili. Mina ke elami igama ngomfaza kuntuthu wakho malobathi elasbone amagumede. Mhlabe bangabe usemusha like hanzo phinde futhi ngicela ukuthi usubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi ke nokushare okukhulu kunakho konke esihamba phambili. Usenkingeni umndeni obukhulisa wesilisa isidumbu sakhe esiduve emakhazen emva kokubulawa ngokugwazwa ngumakhelwane kubangwa iluzi lika Ugwayi. Umnumzane sinethemba amasiko neminyaka u26 wasemgobhoze emgaba bubulawa ngoJanuwari mhla zu7 kodwa ke akakangcwatsha ngoba wesifazane bekade emkhulisa kuthiwa akavumelekile ukumngcwaba unina mzalayo engakatholakala. Unkosazane Hlomeni isikhakhane waseBothas Hill uthi umufu wayemphiwe unkosazane nomsamjoli behlala naye emqasheni kwagcwensa khona eBothas Hill eminyakeni eyedlule. Uthi amaphoyisa abafuna ukumkhipha emakhazeni athi kumele angcwatshwe umuntu onesibongo esifana nse nesakhe awayize ukuthi unkosazane isikhakhane wayephiwe yena. Unkosazane esikhakhane uthi useneminyaka engamazi unina kamufi ukuthi washonaphi. Uchaza ukuthi wayithatha incane ingane ngokuvumelana naye kodwa ke benza iphutha lokungasayinali phansi wazama ukumthola lapha ngonyaka ka2012 kodwa ke wangakukhuthalela ukwazana nengane. Uchaza ukuthi seze yalo mala bamthungatha kodwa ke abamtholi namaphoyisa afuna azosayina phansi ukuthi bangamngcwaba yini ukuze kungabi nezinkinga ngokuhamba kwesikhathi. Kusho lapha unkosazane isikhakhana amaphoyisa ke asiqinisekisile isehlo sokubulawa kwamasiko okhulumela amaphoyisa kaZulu Natal uKholeni Nqobile Gwala uthi amaphoyisa asemzitoti ayaphenya ngesigameka. Uthe kulesi esahlakalo sekuboshwe wesilisa oneminyaka u38 ovela enkantolo eMantshi eMlazi. Unkosazane isikhakhana uthe ugcina ukumbona nje unkosazane Mjolo wayemncanyana nje ngokomzimba ngemude kakhulu ensundu ngokebalo ke wahlala ethwebe ngaseCato Ridge. Banxusa ke noma ubani ongaba nolwazi ukuthi amazise ngenkinga abhekana nayo. Bafethu izona ezihamba phambili ungakhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke bese futhi ke enangilandela kuFacebook @ridinkezo. Nisiphathe kahle nimene usuku lumnandi ngithanda khona.